Sawubona Ntombi. Kunjani? Siyaphila. Siyathanda yazi. Hayi, asekho wena. Ubani lo? Marshmallow lona. Next. Ubani lo? Peanut lona. Ubani lo? Maqinasi. Ubani lona? Ubani lona? Ubani lo? Ubani lo? Blackberry lona. Junkie.
What two? Lisakhona. Awungicela siphinde lawo. Ngicela siphinde. Ngicela siphinde lawe. Yaziyamnando baby. Awungicela siphinde. Yaziyamnando dale. Uthande kwahadebelo ngenxa yesiteji ngithi abahlehlela abantu babukela kude siyawa. Siyabonga kakhulu kumbuso wamaciko nizobe nikhona ngeke-29 lapha kumbuso wamaciko. Nenze sure ukuthi niphelela lonke usibizile uMapholova. Ake ngithi umuntu wami lo mangiqeda ngithi ayivele mayikhona. Ngidedele ngizinqamule. Akusiyo leyo. Oh yiyo yiyo. What two?